Uma umuntu une-problem yesikhumba, unenkinga yesikhumba, isikhumba sakho kuthiwa une-eczema, noma unokhwekhwe, noma unombandamo, ngifuna ukukunikeza ikhambi la elizokwazi ukuthi likusize lilaphe leyo nto. Uthola inhlaba le engababi, le encane, abanye bathi igcena noma igcema, angikwazi ukuhlukanisa kahle ngegama lesizulu, kodwa ikhala leli elisuke lilincinci, leli libalifisha, ikhala elibalifishane. Thola lona, ubese uthola umsilinga, ubese uthola umsimbana wey'mbuzi. Iwona-ke lo msilinga uhlanganisa nekhala, uhlanganisa naleya nhlaba leya nomsimbana wey'mbuzi. Igxobe lento, uyigqule uyihlanganise, faka amanzi amancane, ubese lento uyenza i-paste, umuntu umhlikihla ngayo umzimba, uhlikihle ngayo from head to toe. Noma kuthiwa isikhumba sakho siyaxebuka siba namaphephelezi, lento iyakwazi ukuthi kusize. Noma kuthiwa isikhumba sakho siba namaphephelezi, siyaxebuka, uba ne-rash, mhlawumbe unomzimba okrekhayo, iyakwazi lento ukuthi kusize, ipholise yonke leyo nto, isikhumba sikwazi ukuthi sihlangane kahle, sibe fresh, ube right. Noma kuthiwa you are losing your skin pigment, uyakwazi ukuyisebenzisa lento, isikhumba siba bushelelezi, singabi irhabaxa. Lesi zethu izikhumba zirhabaxa, sahlupheka kakhulu. So uyakwazi ukuthi isikhumba sakho sibe clean, sibe fresh. Noma kuthiwa ubuney'nduna, umzimba wakho ubuney'nduna, mhlawumbe uney'shishi ongaziqondi kahle, uyakwazi ukuthi ube fresh uma uhlanganise le nhlanganisela, uzihlikihle nje ngayo, uzihlikihle kuyo yonke indawo, ukwazi ukuthi into yakho ube right. Okubalulekile ukuthi wena umzimba wakho ma ube fresh, ube muhle, ube right. Number yami ke u-083 9471 856. Mabaphila abahlali, siyabonga.